أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا. Ngicela u-Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. U-Allah wenza isivumelwano nabantu ukuthi angeke nikhonze abanye onkulunkulu ngaphandle kwami. La ta'buduna illa Allah, ningabi nabanye onkulunkulu enizobakhonza ngaphandle kuka Allah. Wa bil walidayni ihsana, bese niphatha abazali benu kahle, nihloniphe abazali benu, abazali benu bangahlengezeli inyembezi ngenxa yenu. Uyazazi ke wena abazali bakho abahlengezela inyembezi ngenxa yakho. Uyazazi ke wena abazali bakho abalala bengadlile wena usebenza. Uyazazi ke wena abazali bakho abathi mangabe bekufonela bekutshela ukuthi abadlile wena ubatshela ukuthi awunamali ube usebenza. Uyazazi ke wena ohlangene nomkakho ukuthi nincisha abazali bakho ukudla. Uyazazi ke wena ohlangene nendoda yakho noma ne-boyfriend yakho noma ne-girlfriend yakho ukuthi ningalaleli abazali benu. Uyazazi ke wena onesibindi sokutshela umzali wakho ukuthi wawungekho ngezikhathi zakhe. Uyazazi ke wena onesibindi sokutshela umzali wakho ukuthi awumkoloti, awuzange uthi yena akakulethe emhlabeni so angazokufosta ngemali yakho. Uyazazi ke wena ophakamisela umzali wakhe isandla umshaye. Uyazazi ke wena onqaphela umzali wakho. Uyazazi ke wena ochapha umzali wakho ngenhlamba. Lalela ulalelisise. Umprofeti isithunywa sika Allah sallallahu alaihi wasallam wayebazisa kakhulu abazali, even abangamzali ngokwegazi, kodwa umzali wayemazi ukuthi umzali into enjani. Subhanallah. Kwezinye izikhathi wayethi mangabe eyala abantu, ebonisa abantu athi izulu lingaphansi kweenyawo zikanyoko. Subhanallah. Leli zulu leli wena olufunayo, lo nyoko lo omdelelayo, lo nyoko lo olale ngadlile wena usebenza, ukholisane nendoda uthi umama wakho uyadina every now and then ufuna imali, ukholisane nomfazi uthi umama wakho uyadina every now and then ufuna imali, akasalindi kuphela inyanga, wazi ukuthi izulu lingaphansi kweenyawo zakhe. Subhanallah. Nenjabulo kaNkulunkulu, nenjabulo kaMdali isenjabulweni kaYihlo. Injabulo kaNkulunkulu isenjabulweni kaYihlo. Angeke uthi uzojabulisa uNkulunkulu uhlule ukujabulisa uYihlo okulethe emhlabeni. Angeke uthi uzobona izulu, subhanallah, uhlulwe izulu eliphansi kweenyawo zikanyoko. Subhanallah. And the displeasure of Allah is in the displeasure of your parents. Ukungajabuli kuka Allah kusekungajabulini kwabazali bakho. Wena ongajabulisa abazali bakho wazi ukuthi nawe uqalekisiwe umdali, umdali akajabulile ngawe. Subhanallah. Labo abangamakholwa eqiniso benza sure ukuthi abazali babo abahlukumezeki. Yibo ke labo ke amagama abo ayobizwa emasangweni ezulu, emasangweni ayisikhombisa, ayisishiyagalombili ezulu. Amagama abo ayobebizwa kulawo masanga layo, bebizwa ngapha nangapha. Abenze kahle, abahloniphe abazali babo. Subhanallah. Ngelinye ilanga kweza umuntu esithunyweni sika Allah wambuza ukuthi, o Rasulullah
sallallahu alayhi wasallam, ubani o deserve the best treatment, ubani kumele ngimphathe kahle kunabo bonke abantu emhlabeni? Wathi uma wakho. Wathi bese kulandela bani? Wathi uma wakho. Wathi bese kulandela bani? Wathi uma wakho. Subhanallah. How many times? 3 times. Ekugcineni wathi bese kulandela bani? Wathi uyihlo, ubaba wakho. So uyakubona ukubaleka kukamama empilweni yakho. Umama umphinde 3 times, okwesi-4 wathi ubaba wakho. Bas azange saqhubeka ukuthi ubaba wakho, ubaba wakho, ubaba wakho. Uyakubona ukubaleka kukamama empilweni yakho. Wena osenomama, hey, mphathise kwezikhali zamantungwa, mphathise kweqanda uma wakho, ngoba abanye bethu siyafisa ukuba nomama. Lokhu wena ongakhona ukwenzela uma wakho ephila, thina siyafisa ukuthi ngaba bethu basekhona sikhona ukubenzela. Mntanami, wena osenomama, wena osenobaba, bazise labo bantu labo. Injabulo kaMdali isenjabulweni kayihlo. Izulu lakho liphansi kweinyawo zikanyoko. Subhanallah. And then mayiqeda lapho, wabidil qurba. Subhanallah. Umprofeti wakhuluma mayelana nokubaluleka kwezihlobo, mayelana nokubaluleka kwabantu ozalana nabo. Ungalinge udale uqhekeko phakathi kwabantu abayihlobo zakho, abantu ozalana nabo, even if bangasama Muslims. Ungalinge udale uqhekeko. Yebo, mangabe bethi bakwenzisa into ezirong esiphambana nomdali, ungazenzi, kodwa mabekudinga usizo lwakho, ilungelo labo ukuthi ukhona ukubasiza. Sengathi umdali angazivula ingqondo, asivula amehlo. Wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin.